Yes. Umprofeti wamanga umele umoya lona ongathi umoya okukholwa. Yebo. Ozenza ngathi okukholwa. Okuthiwa abathwase ngokukholwa bayaprofeta. Abaprofeti. Bese ngapha abathwase ngokwesintu bese bona besethiwa izangoma. Yes. Ngakho leli shoba eliphathwa izangoma. Into eyodwa nale induku eziphathwa abaprofeti. Ngalena kwegama kukhona imfihlakalo. Yes. Kuma likangidabukisa. Angazi ngivuleka manje. Kukhona abantu abaningi abakhonze emabandla athi umuntu esikhonze ebuhleni. Yes. Njengoba ngasho ukuthi khona awe ingubo. Yes. Nkosezulu. Amen. Khona ingubo eyidasa kuthiwa one arm. Ziyathengwa emabhizinisini bathunga o-fashion designer. Bathunga one arm. Ngiyathanda ukusho ukuthi one arm angithi unengalo eyodwa. Yes. Ohlangothini ayikho ingalo. Yep. Ukhona umuntu wakho uJehova onengalo eyodwa. Akekho. Angilo one arm uspread umoya wabantu abafuhla ngothi. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelela umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge nje ipresent yakhe, sibonge umusa nokugcinwa. Ngibingelele nje abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Ngithi nje ungasashintsha ungayindawo ahlaleni. Vele kusothi masiqeda la sobe sisizakele na kanjani. Mhlambe nawe uyaqala nje commenta, ulike, ushare, usubscribe. Ngiyanibonga nje futhi nonke ngokuthi niyikhulise le channel. Akusiyone yami yethu le eyokhambisa ivangeli lasekhaya ezulwini. Sibonga nje lokho. Ngiphinde ngibonge futhi ngama channel members. Siyanibonga kakhulu enikwenzayo ukusupporta nje lo msebenzi ephambili. Siphinde sibonge futhi nabo bonke ke nje abazalwane nonke. Nginibonga nonke abazalwane kukhulu nje niyavela emaceleni ngapha nangapha. Inkosi nibusise nigcine. Angedwa saqhubeka nendaba ezimnandi, aveze emnandi lezi ndaba. Angazi ukuthi bangakabazizwayo ukuthi zimnandi kangakanani. Babuyile futhi abazalwane sibathanda ngendlela ezimangaliso. Silokho sinabo. Siyaqhubeka ngoba imessage ayiphelile, lokho nje yaqhubeka. Sinabo khona ifamily la enhleli nayo inkosi yona ezosisiza nje kukho konke ukuqhubeka siye phambili. But ake ngibamukele, sibingelele nje ngisho ngithi once again baba Ngubane noma Mngubane nobabudlamini sanamukela la ekhaya. Amen. Yebo. Ke sibingelele nje abangcwele bonke. Amen. Yebo. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Jesu. Amen. WaseNazaretha. Jesus. Siyambonga umdala wensuku. Amen. Osokuphinde kwakuhle. Ukuthi siphinde futhi sithole ithuba. Lokuphinda futhi sivele kulesi stage siphinde kusifakashela. Lesi stage esibizwa ukuthi iKota2 Media. Esiphethe umgcojwa kaNkuluNkulu. Ubaba uShabangu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu useshiloka wachaza. Ngiyazi nababukeli abalaleli sebeyasaza abasadideki ukuthi hayi ubaba Ngubane lo okhulumayo uhamba nomama kwakhe. Bese kuzoba umgcojwa kaNkulunkulu ngalena umongameli noma besazobingelela nabo ngokwabo. Kodwa kusho ukuthi njena lithi lenkosi omoya uphephela la uthanda khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osinikezele lithuba ukuthi siphinde sikwazi ukuzovela kulesi stage ukuze sikwazi ukuthi nesakushiya kulenga kuyizikweledi siphinde futhi siqhubekela phambili ukuze hlezi mhlambe kugcine kuhle kaMphostoli Paul methi angisho sengikubambile lokho engabanje la kona kodwa hleze mhlambe ngidine ngikubambile kune ngikwenza njengamanje uthi ngikhohlwa ngasemuva ngizeluleko ongaphambili ngakho nakho konke okunokwathintekanga ngesikhathi esidlule kwadina kunekusala kulenga singaqhubekanga kukho namhlanje sizoqhubeka lapho sagcina khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangomgcojo ubaba uShabango okwaba kuhle kuye. Ngiyakhumbula siqala ukufika lana. Walimechaza inhloso yokuthi kube khona lesi station
se-quarter to meter Yeah, wathi wakwacabanga ukuthi ngenkathi esaqala ukuqala uNkulunkulu esamhlelisa emqoqisa amathuluzi kwaqala kwaba senhlizweni yakhe ukuthi uzokwazi ukudlulisa indaba ezinhle ngalesi station ngalamathuluzi yena eyedwa kodwa ekugcineni ngoba ngenxa yokusizwa umoya oyingcwele ngenxa yokusizwa ngonama kaJuda yasibeka kuye futhi ukuthi aphinde futhi acabangele namanye amabandla acabangele nabanye abagcotha acabangele nazo zonke izisebenzi zenkosi njengokusho kwezile nkosi ukuxolisa ngokuphuthuma ngicela ukufunda kafishana ngisazodlulisela kubagcotshwa kunezwe elivuka laphana kwaba sekhonto besibili kusahluko 11 uverse 28 ngokungalibazisi ngizocela nje silifunde kafishane bese ngideda abanye abagcotshwa nabo babingelele ngokwabo sazongena endimeni inkosi nibusise balaleli inibusise babukeli sisathatha sonke lethuba inkosi nibusise amen ngaphandle kwezinye izinto kukhona okungicindezelayo imihla yonke ukukhathalela onke amabandla uyayizwa ivesi siyambonga uNkulunkulu kusho ukuthi ubabushabango noma mhlambe noma ngathiwa lokho wengakuqondi yena kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu athe uKristu uJesu wathi mase kufike umoya ingcwele wathi yonifundisani konke anikhumbuze konke aniholele futhi kulo lonke iqiniso khona into uNkulunkulu akayimbule ungayiqondi wena manje njengoba kwasho nakuPetro wathi Petro lokho engikwenza manje unakuqonda kuzoqonda emva kalokho mhlawumbe ngathothi ubabshabo ngwambule kanje kuye kanti wengazi mhlawumbe ukuthi wenza izwi uqobo siyabonga amen hayi isimanga Nkosi Yesu unokulifunda izwi ulifunde kodwa udlule nje kodwa manje ngendlela osulibeka ngakhona Nkosi Jesus Lord selicacisa ngenye indlela siyambonga ophilayo amen yebo amen amen ngiyabingelela ababukeli emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ya umama Ngubane lo umntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe bazalwane ngithethelelwa izoni egameni lika Jesu ngibonga bazalwane ukuthi uNkulunkulu wayesize yami impilo nama ngizalwanga ngikholwa bazalwane angizalwanga ngikholwa kakhulu ke mina ngithi inkosi kwaba kuhle ukuthi ngisindiswe ngoba mina ngangizalwa inyanga egameni lika Jesu ngangizalwa inyanga nje bazalwane eyayisebenza nje impela noma thina ngoba sasibancane sasibona yenza ukuhle ngoba yayisiza abantu sibona bengena kodwa ngibonga ukuthi kuyona leyo nzalo yenyanga angibhekanga ukuthi abazali bami bengakholwa abazali bami beyinyanga kuyini kwenziwa yonke izinto zasemakhaya kuhlatshwa sicaba ngisho ukucaba ke thina abazalwane kodwa uNkulunkulu angenzela umusa lathi mangizwa abazalwane behlabelela ngasekhaya abazalwane behlabelela ngalalela ngezwe lomhlabeleli ngaphuma ngaya kobabheka mangifika abazalwane uNkulunkulu wayizuza yami impilo ngasindiswa egameni lika Jesu ngakho ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngiyathanda ukusho ukuthi noma ngabe uzalelwe kephi musu kuphika nokuthi mina bengizalo bani bengizalwe inyanga bengizalwe izangoma wena wedwa zinqumele kini uphenduka usindiswe nami bangcwele ekhaya ngingomncinyane ngilanywa magcino su8 ekhaya kodwa uNkulunkulu wenzela umuse yami impilo angibhekanga ukuthi osisibami nabafowethu khona nokwe wasindiswa kodwa kwavele kwafinyelela kimi ngathi nganquma bazalwane ngathi nami ngiyamthatha lo Jesu baningi abantu beze bengibuze bebona bami Ngubane ekhola kuthiwa nathola vele nikholo kanjani njani nami nje ngingamazi kwalo bami Ngubane uNkulunkulu wayenzela umusa impilo yami bazalwane ngasindiswa egameni lika Jesu ngadela konke ngaphinda ngayinqumela ngathi inkosi ngizokulalela into othi awuyithandi ngizoyiyeka angihamba ngezwi ngilalela izwi makuthi lokhu naloko awukuthandi ngiyakiyeka nami bazalwane ngayeka konke egameni lika Jesu isibingelela sami sisho njalo sithi ngadela konke ngadela ngangithanda nami bazalwane ngiluka ekhanda ngenza yonke into ngixhuma imixhumo kodwa uNkulunkulu wayisize yami impilo ngayinqumela bazalwane ngihamba ngomngcwele anginamahloni lokho ngoba ngiyazazi ngingakahambi ngomngcwele ngangenza noma yini
empilweni bazalwane ingqomo nje kwakuyonto eyayiphambili ngoba masikhula wazi ukuthi nje nabazali futhi babesinikela lapho ukuthi mawukhula nje gana sekuphelile ababuke ukuthi ushadile yini kokubheka ukuthi nje mawugana thina bathakhula kanjalo sesikhulele emakhaya kodwa uNkulunkulu wayenzela umusa impilo yambazalwane ukuthi nje nginqume ngisindiswe emva kaloko ngafundisa ukugcina konke ebandleni uNkulunkulu wangenzela umusa empilweni yami wangihlanganisa nenceke yakhe ubamngubane wavuselela into ebengiyithole ngisesekhanga intombazane uNkulunkulu sihlala bazalwane ngezwi sihlale sifunda sihlale sifunda kungathi njalo sihlale lilisha empilweni zethu bayazi abahlala esihlala nabo ngasemakhaya ukuthi hayi lento abayikhulumayo laba bantu hayi bayayazi siyona haleluya ngoba ungabheki nalokuthi uphila kanjani asibona abantu abanezinto kodwa asambi ngisho kusibiziwe babushabangu ngisho kuyimicimbi komakhelwane asiphumi sihambe siye lapho ngoba asikudla okungcolile sazinqumela egameni lika Jesu amen hayi ufihla induku emqubeni ngiyabona impela inkonzo ikhona la Nkosezulu yeyi siyambonga ophilayo hayi siyabonga kakhulu yebo nginibingelele bangcwele emhlabeni wonke jikelele ku stage sethu ikota to media siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele ingane ezincane Sunday school abantu abasha abadala baba nomama siyabingelela igama elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha sibingelele kumphathi wethu ubaba uShabangu siyabonga kakhulu ukuthi usephindile futhi wakwenza futhi lokho waphinda sibuyisa futhi kulesi sihlalo esifudumele siyabonga kakhulu baba ukusamukela siqhamuka le enkaleni ekude kodwa usibandlululanga awusifunanga ngisho ukusibuza ukuthi ke ngiqhamuka into enjalo kodwa nje ngenxa ukuthi siveze unje sabantwana bakaNkuluNkulu saxhumana ngalezo ndaba ezinhle ingako silana siyabonga kakhulu babukeli bethu siyanithanda kakhulu njengoba nani nisithanda siyabonga futhi ukuthi niphinde futhi nisamukele futhi nani babukeli siyanihlonipha kakhulu uvo lwenu ukusubscribe ukunyusa umsebenzi kaNkuluNkulu indlela siubona unyuka ngezinga eliphezulu usuku nosuku siyabonga kakhulu igama ngusiphelele isibongo wadlamini ngomntwana kaNkuluNkulu bangcwele ngisindisiwe egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha nabantu abasha bangcwele bayasindiswa so nami ngenhlanhla ekhaya ngazalwa abazali abasindisiwe noma phela sabuye sageja ngenxa yokuthi sifunde ezikoleni ngenxa yabangani kodwa ngokwevangeli lalikubeka kucaca ukuthi insizwa ihlala nje ibe insizwa nentombi futhi ihlala nje ibe intombi ayithintathindwa iphathaphathwa kwakuyivangeli vele laqala lelo namanje futhi sifisa ukuthi liqhubeke nami kwabakhona lokho ukushayeka lapha nalapha umuntu esafunda nje ezikoleni edlala abangani kodwa izwi noma ku Sunday school sifundiswa bangcwele ukuthi impilo yobungcwele ukuthi iphilwa kanjani uyiphila vele usasemncane ufundisa ukuthi mawulale uyathandaza umuvuka ufundisa ukufunda izwi sengisho ukuthi noma ngabe kuthiwa uzalwa ekhayeni abazalwane uzalwa abazali abakholwa kodwa akumele ukuthi ukuthathe nje light kodwa nje vuka uyithathe uhlonipha abazali bakho uhlale wenze leyo nto musukuphika nabangani ngiyambonga nami uNkulunkulu ukuthi impilo yami uyigcinile bengibuye ngimuntu othanda mhlawumbe amabhola namamuvu into kanjalo so ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyisizile impilo yami bangcwele ngimi phakathi kwendlu impilo yami isizakele ngomntwana omusho safisa ukukhuthala umsebenzi kaNkulunkulu ngiyamthanda nalo David lapha kumahubo 103 methi embonge uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami nami ngifisa ukuthi kudumise igama lakhe so ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu balaleli siyabonga amen siyabonga kakhulu Nkosi hayi nabingelela kahle kakhulu impela Nkosi hayi kulungile amen singasachithi isikhathi kube njalo siyambonga ophilayo amen egameni lenkosi Kristu Jesu amen senge ngabingelela bangibingelela nabagcotshwa engihamba nabo esasho nomongameli ngapha uDlamini oqeda ukubingelela manje ukuthi umntwana osindisiwe impela nje basilana nje
singabantwana bakaNkuluNkulu nami ngubaba nje owumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe ohlanziwe ngegazi lika Kristu Jesu nasendaweni zonke lapho ngihamba khona ngiyazi ukuthi ubaba ungubane osindisiwe ngeke kuzethu ubaba ungubane nasendaweni ngihamba kuzo nasemabandla esike siwavakashele ukuthi ubaba ngwane kodwa inkinga ivangela yaqinisa cha abazalwane angiliqinisi mina ivangeli ilona liqinisa egameni lika Kristu Jesu amen nokho ke ngubaba osindisiwe ubaba ngwane osindisiwe zonke indawo engihamba kuzo nasendaweni nje wasilana sisuka kuyo ngalena eAdam senkayisweni bayazi ngisho endaweni ngisho makhelwane ushana lonke abantu ngesihamba siphila phakathi kwabo bayasathi cha sabazalwane sisindisiwe sikhona endaweni awuthi mhlambe ngisindiswe ngoba ngifike lana njena estation eseQuarter Media cha ngisindisiwe nokho kangizange ngizalwe ngisindisiwe ngachane nkathi ngiqala ukufika naseqaleni uthi angizange ngisindisiwe nami ngazwe ngasindisiwe ekhaya kungakholwa engaziwa uNkulunkulu kodwa kwaba kuhle enkosini uthi nami uNkulunkulu wayizuza impilo yami ngolashunyelwa ivangeli ngazinikela kuKristu Jesu ngeke ngithi mina kwaba kuhle nokuzalwa abazali abangasindisiwe kumnandi nokuzalwa abazali abasindisiwe ukwazi ukukhula ufundiseke kahle endleleni indlela zenkosi kodwa futhi kuphinde futhi automatically kumnandi futhi ukuzalwa abazali abangasindisiwe ukuze unoma usumukela ivangeli ulimukela impela wathi hayi cha impela ngayinikela impela egameni likaKristu Jesu siyambonga ophilayo lize lathi lapha encwadini yaba seRoma kusahluko 8 uverse 28 ngafisa silifunde kafishane siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe Jesus ngakho siyambonga uNkulunkulu ukuthi uzalwe abazali abasindisiwe kuumusa futhi Jesus ukuthi uNkulunkulu kube yicebo lakhe kwabamthandayo konke kusona kube ngokuhle kulabo ababiziweyo uNkulunkulu konke kusebenza kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe ezelithi lenkosi kwabakholwayo abasindisiwe uma sebezela abantwana encwadi nezaga kusahluko 22 uverse 6 ithi khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe kunoma esekhulile emzalwane umntwana angasuki kuyo umkhulisa ngezwi ngakho ngiye ngithi mina abazalwane abantwana mawumzalwane umntwana amkhulise ngezwi ungalothi usemncane uma ithi lenkosi umuntu uphila kanjena owesifazane uyathwala ekhanda uyagubuzela ekhanda osebandleni musu uthi ingane isencane hayi bazoshuqula abadala bazogubuzela emakhanda kodwa hayi ingane usanda isikole siyaziyeka kunjalo hey usuyaphambana nezwi lenkosi ngakho khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe uze kunoma esekhulile angasuki kuyo bayazi abazalwana even lasikhona enkonzweni ngisho abantu abasande school noma athiwa umngakanani mncane kanganani kodwa ufaka iduku ekhanda ngoba yini lenkosi the owesifazane njoba lithe owesifazane alishonge ngeminyaka noma ngabe ufice emadrobheni kuthwana ngamathotha abesilisa nanga abesifazane ukuthi umntwana uzongena kwabesifazane ngoba wabesifazane akuhlukaniswa ngeminyaka Jesus Nkosi yezulu ngakho siyambonga ophilayo nasesadini lami ukuthi kwaba kuhle enkosini ukuthi noma abazali bengakholwa lashumela ivangeli ngayinikela ngasindiswe egameni likaKristu Jesu ngakho ngubaba osindisiwe egameni likaKristu Jesu ngakho simemezela ivangeli lensindiso bese kuba ukuthi ke phela siyamdalula uSathane ukuze ukuthi konke amaqhinga akhe yonke imisebenzi yakhe ibe sobala ngokudlulile sagcina siphothula laphana lapho siqedela khona esasichaza khona ngoSathane ebumba idlozi
nalapha ebumba khona izangoma sasafina lapho khona kuchazwa khona kuvela ukuthi izangoma nawo bonke abanamadlozi mangaphandle kumbuso wezulu futhi akufuneki sihlanganise nabo Jesus Nkosi yezulu amen ngoba ngaphandle kombuso wezulu yeah ingakho abantu bonke bayazi emagumbi noma nomhlaba ke kuze kuthiwe babushabango kuthiwe isangoma esithwase kahle isoma sangaphela esithwase emanzini hey Nkosi yebo yindaba kade phela besithwase emanzi kade siyothwasa kuDrago hey njengoba uvuka incwadi yaphana kaHezekiel kusahluko 27 Jesus kusahluko 29 Hezekiel 29 uverse 3 wayifuni ngokuphuthuma ukhulume uthi isho kanje inkosi uJehova ithi bheka ngimelene nawe Faro inkosi yaseGibhithe Drago omkhulu obuthisa phakathi kwemifula yakho uthi umfula ongowami mina ngiwenzile obuthisa phakathi kwemifula yakho Jesus siyakhumbula kuLuka 4 uthi emelinga uJesu wathi uyazi wathi lokhu konke kunikwe mina yes ngakho lapho uyaqhosha uSathane uthi umfula ngowami yeah mina ngiwenzile ngakhe lapha emfuleni ikhona phela khona umfula khona neziba Jesus siyazi amanzi avela olwandle amen abuyela olwandle wela futhi khona futhi ngakho noma ilaphi la ungakhona la khona umfula ukhona uDrago waleyo ndawo njengohulumeni nje wamanje uJesu ngena nguthe ngizokhuluma ngemfanekiso ukuze niqonde lo hulumeni esikhonda manje siyazi uhulumeni kaThwa uhulumeni osondezwa kubantu noma ilaphi la ukhonathi uhulumeni ukhona walikhona ikhansela le ndawo la ukhona ewadini likhona kanjalo embusweni ngokombuso ofuka Sathane ngikhuluma ngilinganisa ngokahulumeni ngokamakhansela wangizama ukukhuluma ngemfanekiso lapha la ukhona noma ilaphi la khona emfuleni kukhona uDrago wangakhona ikhona nokangakhona ukuthi manginesangoma esothwasa lapho la ukhona bese sigijima siye emanzini hey bese uthi isangoma esithwasa ngempela ingoba siyobe siyephi bese kuDrago njoba lisho lenkosi lithi Drago omkhulu wena obuthisa emanzini Jesus obuthisa phakathi kwemfula yakho uthi umfula ungowami ngiwenzile uqhoshe emfuleni ngikuzwa kahle ngakho izangoma zonke ngakho uma sithi singaphana ngumbuso wezulu vele zithwasa kubani kuDrago ingakho kuthiwa singayihlanganisi nabo yebo ngaphambi kaNkulunkulu bangcolile yo ake sifunde uLevitikus siyaqedela nje la Levitikus 20 uverse 6 nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu ngimnqume kubantu bakubo nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi yebo nakubathakathi Jesus ukuya kubo ukuba aphinge mina Jehova ngiyobeka ubuso bami yebo bumelane nalowo muntu yes ngimnqume kubantu bakubo ngoba uphendukele kwaba namadlozi yebo nakubathakathi mina Jehova ngiyobeka ubuso bami bumelana nalowo muntu ngimnqume kubantu bakubo qhubeka ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu yes awungifundela uverse 26 niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele niyoba ngcwele kimi ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu kanje nginjani ngingcwele qedela mongameli nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami nginahlukanisile nabezizwe nabo bonke laba hlukanani nabo ukuze nibe ngobani nibe ngcwele kimi nibe ngabami nginihlukanisile funa uverse 27 bese uyama owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi
bobulawa nokubulawa bakhandwe ngamatshe igazi labo libe phezukwabo. Uyabona bake bayi abantu lana mlaleli mbukeli Jesus. babushabango. Amen. Bathi hayi leli vangeli lensindiso ivangeli elisha. La livumelekile kwelidala. Lana ngikhuluma ngeTestament ledala. Yes. Uyabona kwelidala Testament. Yep. Futhi abobonga kufanele ngabe balibonga iTestament elisha. Jesus. Ngokule Testament elisha azisabulawa izangoma. Yes. Kwelidala ububi emhlabeni uJehova wegunyaza ukuthi bukhishwe kanjalo. Yep. Ukuthi maye kwabona nje sangoma endaweni sizamula kunempawu zomngoma. Okhonje kuba kasendathi samthelidala njengami nje. Enganginoma omngoma ngazi ngayothwasa. Ungabe ngabulawa. Yes. Kodwa ngenxa yomusa weTestament elisha. Yebo. uNkulunkulu siyakwazi ukusibekezelela ukuthi uzufithe isikhathi sokuzwa lezi indaba ozizwa njengamanje. Jesus. Kodwa kwelidala iTestament kwadinga ukuthi kuphela ube into yokubulawa. Uhudula ukhandwe ngamatshe uze ufe bese uthi abakubulele futhi bangamnacala ukuthi bakubulele. Yes. Ngoba phambi kaNkulunkulu ungcolile. Babukhishwa kanjalo ububi kwelidala iTestament. Ngathi iTestament elidala ilona elana nomthetho awuqine kakhulu. Yebo. Namhlanje sokuwumusa ukuthi naba izangoma naba namadlozi bashumeza ivangeli banika isikhathi sokuphenduka ukuze bayishiye lento. Yebo. Kunjalo. Ngwaphambi kaNkulunkulu bangcolile. Yebo. Angithi siyazi zonke izangoma ziphatha ishoba. Amen. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Ngike ngasho ngathi uDraco lenyoka yasemanzini zangoma ethwasa ngayo ngisaqala ukusula ekhathi edlule ngisaqala ukufika kule stage somsakazo iQuarter Media. Yebo. Ukuthi ngenanga ngake ngayibona lenyoka embonweni ephuphweni ngilele. Jesus. Yebo. Yaqhamuka ikhanda layo liyashi iqobo lehashi. Hey. Mayengaqhamuka le khoneni ungathi nali yasho liqhamuka. Yebo. Iyashi iqobo lehashi nomuhlwenga walo yonke into madlebe yonke into. Yeah. Phela mawuyibona uyibona kusole ekhanda bese kuphele ekupheleni komqala awubona umzimba ngoba ihamba nefu. Yiyo lenyoka izangoma ethwasa ngayo ihashi inomsila athi uyazi ihashi inomsila. Umsila wehashi uthi umsila siyathi uphinde ubizwe ngeshoba. Yebo. Athi izangoma iphatha ishoba. Athi ziphatha ishoba nje automatically ukwenzisa kwaloyise phela uDraco lo ihashi. Jesus. Ngakho automatically vele izangoma njengoba sithi izangoma ziphansi kweumbrella kaSathane zingabantwana bakaSathane zingaphandle komuso wezulu uma usaqala usahaqwe lo moya omngoma namhlanje sizowembula. Yebo. Ngiyathela lenkosi encwadini yabaseFesu kusahluko 5 uverse 10 no verse 11 ithe imisebenzi obumnyama asingahlanganyeli nayo kodwa kunalokho siyidalule. Yebo. Yebo. Ngoba inkosi yamakhosi uKristu uJesu mawufundiswe lenkosi kuJohane wokuqala kusahluko 3 uverse 8 ivethu inhloso kaSathane isizathu inhloso kaJesu isizathu sokuza kukaJesu emhlabeni kwakukuza kochitha imisebenzi kaSathane. Yes. Inhloso yokuza kaJesu Yebo. kwakukuza kochitha imisebenzi kaSathane. Amen. Ngakho lithi izwi lenkosi imisebenzi kaSathane mawufuna abaseFesu kusahluko sesihlanu uverse 10 no verse 11 ithi masingayihlanganyeli imisebenzi obumnyama kodwa kunalokho masiyidalule yingakho namhlanje siyidalula. Yebo. Ngike ngasho athi ngegeme edlule ngathi isilo nomprofeti nomprofeti wamanga amawele lawa. Yes. Umprofeti wamanga umele umoya lona ongathi umoya okukholwa. Yebo. Ozenza ngathi okukholwa okuthiwa abathwase ngokukholwa bayaprofetha abaprofeti bese ngapha abathwase ngokwesintu bese bona besethiwa izangoma. Yes. Ngakho leli shoba eliphathwa izangoma into eyodwa nale induku eziphathwa abaprofeti.
Jesus induku ephathwa umprofeti ibambela ishoba Oh yeah. ilona shoba lezangoma Yo. ilona shoba lomprofeti le induku ephathwa iyoni ezithi ikhali amashoba lawo Bakithi. ngoba isangoma siphili sikaliphethe ishoba Imfihlo engaka. Nkosi yezulu Amen. yabo ingakho ngapha abaprofeti kuphathwa yinduku Yes. kanti ngapha Yo. ezangomeni kuphathwa amashoba Into eyodwa. ngoba into eyodwa le Hey bakithi. zihlangana empephweni Oh. zihlangana emsamo Oh. mina ngeke ngihamba too much nezayoni Yeah. ngihamba kakhulu kuke kuthiwe kwenziwe ilathi laphansi le lathi laphezulu Yeah. kudlatswa abaphansi nabaphezulu ngoba lento into eyodwa Jesus Nkosi yezulu Jesus ngakho sizoyidalula Yes. imisebenzi ubumnyama Yes. ukuze kube yilona lowo ngelanga lokukhala kwecilongo angabukhona okwazi kuyilandulela athi mina ngizwanga Yebo. Oh bakithi. Nkosi yezulu Amen. ngelanga uJesu uthi ukuba ngizange ngikhulume kubo ungaba banasono kodwa ngalo kodwa ngibatshelile bezwa kodwa abaphendukanga ngakho ngiyanxusa mlaleli Yebo. ukuthi usahlezi Yo. sisalalele lesi stage sekwathathu media Amen. sizilungiselele silungise Yeah. lapho kudinga silungise khona Yeah. ngegama lika Kristu Jesu Jesus Lord sizodlulela kwesisigaba lapho ndwawe sichaza ngeke ngasho ngegeme edlule Yes. ngathi sizochaza okwamanje noma ziningi igaba esazoyichaza Yes. kodwa bazosibekezelela abalaleli Yes. nababukeli ngwahlezi ngeke kwapi ukuchaza konkane kane Yeah. kodwa for ukuhlela ngegaba ukuthi sichaza sisuka la siza la sesifika la manje sesingena lapho sesizochaza khona amabhizinisi uhlolo lwamabhizinisi kaSathane siyakhumbula ngegame edlule kuke kwathinteka kancane kwathi ukudluleka Yeah. ukuthi uSathane nkathi ephonswa phansi emhlabeni Jesus akukho aphucwa kona waphonswa nako konke Jesus Yep. okwakhe Yeah kuhle kwengane mayixoshwe ekhaya Jesus akathi ubaba leli bhuku ngakuthengela mina lezicalo ngakuthengela mina Yeah shiya konke lokho Ey. kodwa ihamba namasakana ayo wonke Yebo. kunjani ithwale ibelethe impahla yenze yonke into ihambe nakho konke okwanezicathu akakasho uba uthi lamasokisi nezicathu kushiyo kwami Yebo. kodwa ihamba nakho konke okwayo noSathane kwabanjalo akaphucwa ngalutho Jesus yonke ingcebo yakhe ingakho ekwazi ukurana amabhizinisi ekwazi ukwenza yonke into Oh. ngegama lika Kristu Jesu Amen. mhle phonza phansi uSathane akaphucwa ngalutho kunjani ngiyafisa siphinde sifunde futhi lapha encwadi kaHezekiel kusahluko 27 Amen. sesingena phansi kwesihloko esithi amabhizinisi kaSathane uze sithi ukwaveza Yes. kancane Jesus Yebo. awungifundele uverse 3 imikhawulo yakho isenhliziyweni yolwandle noma ufolo ufunda u4 ngiqale ku3 ewe uthi kulo ithari wena ohlala ekungeneni kolwandle ongumthengi wabantu eziqhingini eziningi inkosi uJehova isho kanje ithi Thare wena ushilo ukuthi ngiphelele ebuhleni wena Charo sike sachaza ngesikhathi esidlule Yebo. uthi zonke lezikhulu zaseCharo namakhosi onke nawo Gomora noSodoma noGibhithe ofaro babeveza ubukhona bukaSathane ngakho makukhulunywa ngabo kukhulunywa ngoSathane ngoDrago Jesus Lord ngakho wena Drago usho njalo lencwadi Jesus umethi wena Thare yeah uthenga iphelele ebuhleni Jesus ngalena kwegama kukhona imfihlakalo Jesus. kuma likangidabukisa angazi ngivuleka manje kukhona abantu abaningi abakhonze emabandla athi umuntu sikhonze ebuhleni Yes. Impela. yabo Yebo. ngakho igama lisho limbula imfihlo yento eliyiyona
Yes. liyazembula lona qobo Yeah. Jesus Lord. uNkulunkulu edala abantu Nkosi yezulu Jesus. uqambike umuntu Yeah. wathi uAdam uthi Adam kusho umuntu Ya Nkosi. Yeah. wase akhela unkosikazi Yeah. wasethiwa uEva igama lika Eva lisho ukuphila Yeah. okhonza uNkulunkulu baba uJehova uthe masedala umuntu wasemnikeza ukuphila Yo, yes. uma sichaza igama elithi uJakobe Jesus. lisho obambene noJehova Hey Nkosi. Yeah. siyazi uJakobe vele wabambana noNkulunkulu Yes. ngamhla kuzethiwa Jakobe igama lakho sezoshintsha akusazothiwa uJakobe Yeah. kodwa sothiwa uIsrayeli Yeah. kwase kusuka lapho kubantu labakhe abazana kwathiwa ama-Israyeli Yes. Nkosi yezulu qhubeka mongameli verse 4 Imikhawulo yakho isenhliziyweni yolwandle. imikhawulo yakho ilaphi Isenhliziyweni. isesenta yolwandle yonke imikhawulo yakho Draco yonke imikhawulo yakho Thare Jesus. Yeah. isenhliziyweni lwandle wena uqhosha phakathi olwandle sike sathola ngane yakhe Ezekiel 29 uverse 3 uzaqhoshwe athi umfulungo wami ngiwenzile mina eqamba amanga umnikazi wamanga nomqambi amanga noyise wamanga Yeah. elishilo lenkosi mekhuluma amanga ukhuluma kwakhe Hey. qhubeka Abakhi bakho baphelelisile ubuhle bakho. abakhi bakho baphelesile njani Ubuhle bakho. ubuhle bakho ngivusela ungijomele ku25 Imikhumbi yaseTarashishi yayihambisa impahla yakho. Wagcwaliswa, wadunyiswa kakhulu enhliziyweni yolwandle. imikhumbi yaseTharishishi Jesus. iyona ebihambisa impahla yakho wagcwalisa wadunyiswa kakhulu laphi Olwandle. Olwandle. enhlizweni yolwandle phakathi olwandle Jesus. ngwamabhizi kaSathana aphehlwapi aphehlo olwandle Oh. automatically wabona sesenza ngaphandle nje kodwa Gole, aphethe olwandle asebenza in spiritually asenza wathi asenze imfihlalweni kwezikamoya Yeah. noma ngabe wena uzothi lento hayi mina ngiyibone yakhiwa umuntu uyibone yakhiwa umuntu impela kodwa ukhafule lo moya lo yakaSathana wangena kuye emqondweni nasemzweni nasemcabangweni wamcabangisa into waseyayakha Yo. Hey bakithi. Amen. Nkosi yezulu Amen. qhubeka 26 Abagwedli bakho bakuyisa emanzini amaningi. Umoya wasempumalanga wawusukwaphula usenhliziyweni yolwandle. Ingcebo yakho nempahla yakho nentuthu yakho nentutho ingcebo yakho nempahla yakho nentutho yakho amatilosi akho nabashayeli bakho abavimbi zimva bakho nabaphathi bakho bokuthenga nawo onke amadoda akho empi akuwe naso sonke isixuku esiphakathi kwakho kuyakuwela enhliziyweni yolwandle ngosuku lokuwa kwakho. ingcebo yakho yonke Yep. nempahla yakho Draco nentutho yakho zonke zokuthutha Yep. konke kusenhlizweni yolwandle siyakhumula uSathane ke ukwachazwa lapha elizwe lenkosi encwadini kaHezekiel kusahluko sasuqedela mongameli khona soqhubeka kahle Ngezwi lokukhala kwabashayeli bakho amaza ayazamazama bonke ababambe amaphini amatilosi nawo bonke abashayeli basolwandle bayakwehla emikhunjini yabo beme emhlabathini bezwakalise izwi labo phezukwakho bakhale ngomunye qhubeka qedela bathele uthuli emakhanda abo bahuquzele emlotheni. siyakhumbula ukuthi makuchazwa lana ukuthi ingcebo yakho nempahla yakho
nabo bonke nabashayeli bakho Jesus wena Drago kulapha enhlizweni olwandle Yes. nazo zonke ezokuthutha zonke zamabhizinisi sisazoziveza sithi kuyicaza kafishane Yes. ngamanani Yes. egameni kaKristu Jesu Amen. lapha nasiyama kuthiwa ingcebo yakhe vele ucebile Jesus kodwa inkinga usathana ucebe ngengcebo obumnyama Yebo. ingakho abantu abaningi bayifuna ingcebo bayilanda kuDrago ngokukhuleka kuye Jesus Oh yeah. bangakholwa ubaba uJehova bangakholwa egameni kaKristu Jesu bangakufuni ukukholwa obheka bonke abacebile Yes. abacebe ngengcebo kaDrago abakufuni ukukholwa Yebo. uzathi umuntu mina nginakho konke ngizothi ngikhonza uNkulunkulu uzongenzelani Eish. Impela kuba njalo. abantu abaningi bacebe ubabona imizi imihle Yes. ubone behosozimali behosomabhizinisi Jesus benemoto esemazingeni aphezulu yeah begibela amabhanoyi belala emahhotela benza yonke into Jesus. bamba bayothwala bakhuleka kuDrago indlela abakhuleka kuDrago benza umsebenzi ngasathana umsebenzi wokubulala ngoba usathana uyena ombulali Yebo. ethe izwi lenkosi kuJohani kusahluko 8 uverse 44 athi Jesu nina ngababulali nifuza uyihlo usathane yena wayengumbulali abantu basekuqaleni Yebo. ngakho noma ngabe kuthiwa waceba uzibona ucebile mhlawumbe unebhizinisi mhlawumbe nesitolo uma wathwala wachitha igazi uwabulala umuntu noma wathwala ngalondlela wathwala ngayo okwathi waceba ngengcebo kaSathane malibhuleke ivangeli namhlanje Yes. ethe lenkosi izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho esilishumelayo okusho ukuthi izwi lokukholwa izwi lokusindiswa yilo silimemezela namhlanje kule stage ikwata to media Amen. uma waceba ngokuthwala Yes. Nkosi yezulu uma waceba ngokubamba inkunzi Yep. noma kuthiwa wabamba inkunzi eziluphi uhlobo nothiwa wabamba umuntu nothiwa warobha ibhank nothiwa wabamba mhlawumbe nowathi imoto yemali nokodwa noma kuthiwa kwabanjani uma njena waceba ngengcebo ongeyona kaJehova waceba ingcebo obumnyama Jesus. Hey. ngoba usathane vele mawusuya kuye ukhuleka kuye uthi ngiyakuyeka manje ubulungiswa Yebo. Oh. kumathi abenza kahle bayazibambezela wena usuthathe ingqamlelayo Jesus ukuzucebe Yebo. awuthi uyifunda lengcebo ku28 kezekhelo uverse 12 no13 Ndodana womuntu yenza isililiselo ngenkosi yaseThara. Uthi kuyo isho kanje inkosi uJehova ithi wawuluphawu lokupheleleyo wawugcwele ukuhlakanipha wawuphelele ngobuhle. Wawuse-Edeni insimu kaNkulunkulu onke amatshe anqabileyo ayisisibekelo sakho isadiyu netopazi nedayimani neshohamu nejaspi nesafiri nesimagarikdu nekrisolite nesivunulo zakho nezisekelo zamatshe zaziyigolide zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho uyabona ukuthi wehlezi phezulu kwengcebo Hey bakithi. kuyena olawula ingcebo Yebo. kuyena olawula konke Hey Jesus Lord. kuyena ophethe ingcebo Hey Yebo. ya Nkosi. ngakho ngamhleqoshe ezulwini ingakho eqhoshela uJesu entabeni ethi konke lokhu kunikwe mina nemibuso yonke le Hey. sakhuluma uJesu ngenanga uthe esebheke esiphambaneni wathi uyeza umbuso wezwe Eish. Yebo. uyeza umbuso walelizwe kodwa kanalutho kimi Oh yes. Nkosi yezulu Jesus. wathi nani njoba izwe ngangithandanga nani kanjalo ngeke nani ngithande ngeke. kwalo lelizwe okwamanje sabuso usathane Jesus. kodwa abazophunyula ekutheni mhla kukhala icilongo bakwazi ukusinda
bahlangabeza uJesu ukuze bangene kuphila okuphakade ngoba kubhlungu bonke abangezozilungiselela manje mhla kukhala icilongo kuze kwafika lokukhala icilongo ungazange uphenduke Jesus sobe singaseke isathu kuphenduka sibe singasekho sothi kuphela ungene kwalasha kuphela yebo ungene kubhubheni kunjalo Nkosi yezulu amen amen ake sichaze kafishane impahla zakhe usathana Jesus sizwile ukuthi kukhona lonke uhlobo alukho uhlobo lwebhizinisi oyibonayo ekhona emhlabeni angayiphehli usathana lapha phakathi Jesus yabo kodwa kuphela ufuna ukwazi ukukhetha ngoba uphehla wenza yonke into lena abantu abazoyibona befuna ubuhle Jesus yebo Nkosi yezulu Jesus angifundele laphana uverse 10 no11 ekuyena u27 abasePherisiya nolude nophuthi babesempini yakho amadoda empi yakho baphanyeka izihlangu nezigqoko kuwe baveza ubuhle bakho baphaneka igqoko nezihlangu bakhuleka kuwe beveza ubuhle bukabani bukaSathane ake ngithi ukuyicatshisa kahle uma ngithi wonke amabhizinisi owabonayo owabona ephethe impahla ezidliwayo zokudla yes noSathane uyalenza ubhizinisi lokudla Jesus Lord owabona ephethe impahla amabhizinisi zokugqoka zikhona ezokudla ezikhulekile ezimthosa uNkulunkulu kodwa kukhona ukudla sazokuchaza okunye kwako kafishane ongamthosi uNkulunkulu okungaphansi kwamabhizinisi kaSathane kuwe khona ezokugqoka ezimthosayo uNkulunkulu nezokugqoka ezingaphansi kombuso kaSathane ingangithi amabhizinisi onke phela wena okufanele uhambe ngokuhlakanipha ethe lenkosi kuMateyu kusahluko 24 uverse 15 lathi ofunda amakaqaphele yebo phela hamba ngokuqaphela Jesus ungadli noma yini yes ungagqoki noma yini yebo ungakhuleki kuSathane egameni likaKristu uJesu amen lana siyazi umuzi nomuzi sakhula thina babushawa ngomuzi nomuzi ingekho indoda engenaso isihlangu yebo uhlinzwe inkomo zihlinzwa vele ubomnyama yes kulezi inkomo bese kukhishwa ihlangu yebo ezophane kwapi naphezulu ezindlini yebo ziveza ubuhle bukabani ubuhle bakho ubuhle bukaSathane hey yebo yo ingakho sike ngegemedlwe sasathula iculo ethi lifikile ivangeli sathula kafishane ngenxa yesikhathi ezweni sakaZulu angive ngilithanda lifikile ivangeli ezweni sakaZulu lize lilethe ukukhana lixosha imikhuba yobumnyama Jesus yebo Nkosi yezulu kube ku verse 11 abantu base-Avadi kanye nempi yakho babesezingangeni zakho nxa zonke nabaseGamadi babesemibhoshongweni yakho baphanyeka izihlangu zabo ezingangeni zakho nxa zonke baphelelisa ubuhle bakho baphelelisa ubuhle bakho awufuna verse 12 Tarashishi lalingumthengi iTarashishi lalingumthengi wakho ngenxa yobuningi bayo yonke ingcebo yakho liTarashishi langumthengi wakho yes Jesus awuqhubeka benana impahla yakho ngesiliva nangensimbi nangethini nangomthofu benani impahla yakho ngesiliva Jesus nangensimbi nangethini nangomthofu yeah ngoba uSathane usenza ngalezi zinto lezi siyakhuna amatshe lapha anqabileyo ayevele ehlezi phezulu kwawo kwako wonke amatshe anqabile amatshe amagolide yabo amatshe engcebo khazi 13 besuyama iJavani neThabali noMesheke bona babenga bathengi bakho benana abantu
boqobo nezitsha zethusi ngempahla yakho. Uverse angifuna uverse 24. Ukuveza manje impahla. Sesiqala ukuveza ingxenye yempahla zika Sathane. Bona babengabathengi bakho ngempahla enhle. Ngezembatho eziluhlaza nezifekethisiweyo. Nangezindwangu ezimibalabala. Nangezintambo ezalukiweyo eziqinileyo. Ezindaweni zakho zokuthengelana. Jesus. Yemezolo. Uyabona kuHezekiel 20:28. Yes. Limchaza uSathane uthi waye umuntu onane nezivunulo. Mawufuna phana uverse, awungifuna uverse 13 bese ku28 ku28. Wawuse Edeni insimu kaNkuluNkulu onke amatshe anqabileyo ayisisibekelo sakho isadiru netopazi nedayimani neshahomu nejaspi nesafiri nesimaragidu necrisolite nezivunulo zakho nezisekelo zamatshe zaziyigolide zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. Athi yabona Sathane ngishinta egqoka wegqonto ezemvunulo. Yebo. Ngakho into ezubukhazikhazi sidinga uzibalekele. Jesus. Ngoba uSathane wehla nazo ezoyithela ngoba mhle seqoshwa akaphucwa ngalutho. Jesus. Lezi ivuna abantu abavunula ngazo. Yeah. Leza amabhizinisi kaSathane. Bakithi. Lapha na lasisuka khona ku24. Yebo. Iveza ngisho indwangu ezimbalabala eqinileyo. Yes. Abantu abathandayo ngisho kuthiwa insuku lezi zama holiday over heritage. Yeah, Nkosi. Ufike ngishabe efundise emabandla sebegqoka imblaselo. Inani inembalabala. Nkosi. Inendwangu ezise zibe nane ngathi neinsephe. Yebo. Njobona izwe lenkosi lisho. Intamo ethi ithe uqina. Konke lokhu kuphehlwa lapha anemali kaSathane uzama babone ongathi kuhle kuze bazama ukuphelelisa ubuhle bekaSathane kodwa bona bazi. Jesus. Into ebhlungu abazi. Jesus. Namhlanje kube kuhle enkosini uthi sizoveza amaqhinga onke siyasizoyidalula imisebenzi kaSathane. Jesus. Amen. Sizoyibeka obala. Jesus. Konke ukuhloba. Lizathi lenkosi encwadini yezakha. Ake siyifunde incwadi yezakha, Zakha 31. Zakha 31 verse 30. Ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyise. Kepha owesifazane wesaba uJehova uyakudunyiswa. Ubuhle buyinkohliso. Yes. Lobuhle obuhlabahlala abantu babshaba ngobefuna. Yebo. Abantu bayafuna ubuhle. Kakhulu. Hey. Kodwa izenkosi ithi ubuhle buyinkohliso. Yeah, Nkosi. Jesus. Konke lokhu umlalelo okulangazelela ukufuna. Uthi mina ngifuna ukuyilungisa ukuze ngibe muhle. Yanti uJehova wakudala waba muhle. Jesus. Lithi lenkosi kusola kuGenesis sahlo sokuqala. Yeah. uNkulunkulu konke ekudala ngegaba. Wekudala athi sengiqedile lesi sigaba. Jesus. Athi kuhle. Yes. Adluye kusisigaba. Enza aqede. Athi kuhle. Yes. Ngakho ngisethi uthe masedala kumuntu cabanga esadala konke okunengabadala abantu. Wethi kuhle. Hey. Ekugcineni uthe masezodala abantu. Waba attention, wayinika isikhathi. One manje asenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Jesus. Ngakho ikanti wena udala wafuza uJehova. Yebo. Wayishintsha manje ufuna buphi ubuhle. Hey. Wayishintsha ibala manje wabodlela ibala oyilona likufanele. Nkosi. Wayothenga into zokuyiqebela isikhumba. Obona ngathi uthatha ubuhle bukaSathane. Jesus Lord. Bakithi. Wayishintsha manje yena wafuna lezi inwele. Ozoyiqhuma kule inwele zakho zemvelo. Obona ngathi usufuna inwele zikaSathane. Hey.
Yebo. lezi inwele lezi eziqhunwayo ziqhamuka kumabhizinisi kaSathane Jesus Yebo. zuphawu lomhlwenga wehashi lenwele eziqhunwayo Yes. nenkopho eziqhunwayo uyalazi ihashi nenkopho ezinde Yebo. nabesifazane baqhuma inkopho ukuze bathathe umfanekiso waloya drago Jesus kodwa bona bayiqhuma inkopho bethi bona bazakho ubuhle lezi inkopho zakho zemvelo wadalwa nazo zinhle iphelele Yebo. musu ufuna ezinye mntakababa Jesus lamashi yakho wanikezwa uJehova musu ufuna ukuwapenda Yebo. mahle yeah Nkosi uNkulunkulu uyakuthanda unjalo Jesus lezi inwele eziqhumayo uNkulunkulu akayifuni amen Nkosi yezulu amen lizathi lenkosi ngisho isikhonyane esihlala kwalasha ake sithi kusivula kancane awungiqale kusahluko 9 isambulo uverse 1 noverse 2 no3 Ingilosi yesihlanu yayisibetha ngase ngibona inkanyezi ivela ezulwini isahluko 9 awungiqale uverse 1 Iyona. Ingilosi yesihlanu ya yayisibetha ngase ngibona inkanyezi ivela ezulwini iwela emhlabeni yanikwa isihluthulelo somgodi wakwalasha yasinika isihluthulelo ukhiye ngiyichaze kahle Jesus ithe mayehli kwele emhlabathini lenkanyezi yasinika isihluthulelo yanika ukhiye wokuvula umgodi wakwalasha Amen. kwalasha ilalingaya libuyayo isesihogweni Yebo. kwathi ukalasha mawuphonsela uphonse kuphonsekile Jesus verse 2 yayisivula umgodi wakwalasha kwenyuka umusi emgodini njengomusi weziko elikhulu kwafiphazwa ilanga nomkhathi ngomusi womgodi uyabona ngenqothi lapha kwalasha phela isemlilweni lakhala khona umaye nje wasike sachaza nangekhathi edlule Yebo. uthi esihogweni ekhala umaye Yebo. lapha esasathi iculo lakho numaye lona esithi ngishaba emabandleni alidingeki leculo likaMaye ngoba abalicula abapractice iculo abalicula esihogweni mhlabe kwalasha Yebo. babe belicula khona Jesus ethi Maye Hey. ngakho ufuna ukuya la siya khona akaliculi lelo culo likaMaye Yes. ngoba uMaye wafika nokukhala kwaletho uSathane emhlabeni Yebo. uma sokuvula ingelo sivula kwalasha Yes. ithi kwaphuma kwenyuka umusi emgodini Yebo. njengomusi weziko elikhulu uyabona umlilo weqobo lomlilo ngenxa yomusi intuthu yomusi yafiphaza ilanga uyabo icabanga intuthu ephuma phansi emgodini Izifiphazi. isithi ilanga phezulu Jesus nomkhathi Yebo. kwafiphala ngisho umkhathi ngomusi womgodi verse 3 kwaphuma isikhonyane emsini seza emhlabeni sanikwa amandla njengamandla abanawo ofezela bomhlaba amen ongifuna verse 7 kwase kuphuma isikhonyana lapha phakathi emgodini emsini nesimo sesikhonyane sasifana lalela ke qaphela kahle emlaleli qaphela kahle embukeli nasi isimo sesikhonyana kuthi sinjani Jesus lesikhonyana esiphumaphi kwalasha siphuma emgodini wakwalasha lesi sikhonyana esiphuma phakathi kwalasha esihogweni Yebo. qaphela ke nesimo sesikhonyane sasifana namahashi alungiselwe ukulwa sasifana namahashi noma ngisho ukuthi Nkosi yezulu Yebo. even nesikhonyana lesi sifana namahashi sifuzwisa udrago njengoba udrago unjengehashi Yes. qhubeka Jesus nasemakhanda aso kukhona okunjengemiqhele efana negolide nobuso bunjengobuso babantu nasemakhanda aso kukhona imqhele Jesus ngoba uSathane senza kakhulu ngento zamagolide Yebo. okukhazekhazi yes okuyicwebezelisa yeah
Nkosi yezulu. Amen. Jesus. Ufike sebelukile base befaka nazi into zathi thoye ekhanda. Qhubeka. Futhi verse 8. Futhi sasinezinwele ezinjengezinwele zabesifazane namazinyo aso ayenjenga wezingonyama. Nanazi njengezingonami kodwa bengiqonda phana uthi nezinwele lezi. Sifananse nezinwele lezi uSathane ayikhiphe emabhizinisini lakhe solwandle zaseziza la emabhizinisini akhulume wanyeneza automatically enhlizweni zabantu abazomsebenzela ubasungula amabhizinisi azodayisa lezi zinwele. Jesus. Bese ziyadayisa emasaloni. Bese ziyadayisa endane ethile la kuthengwa khona izinwele bese ziyaqhunwa. Jesus. Abantu mabefuna ubuhle. Yep. Ngithi mina uyabona abakushwana ivangeli eqiniso. Yes. Babushabango. Yeah. Ingakho nasemandulo kudala. Bake basho abantu ngani uma basho into abayizona khona igama esemacilongweni elithi inkosi ibheka ibandla lakho limaqhubeka idlenza silifuze lelo bandla elaqala labusiswa ibandla lika Jesu labo laqala khona babeshumela ivangeli malifika endaweni kwaba khona amabhizinisi ngishavalwayo. Yebo. Oh bakithi. Amen. Kwake kwavala amabhizinisi uPaul eshumela ivangeli kwanyakaza izwe lonke laseFesu bathi kanti lana kunengcebo yethu eshawele ndoda eshumela ivangeli. Ingakho abazalwane babeshumela ivangeli bengathandwa abantu bengathandwa umphakathi namhlanje abazamhlanje ngose beshumela ivangeli balimbathisa iqiniso abafuni kumdalula uSathane sebeshumela ivangeli lobumnandi. Jesus. Oh bakithi. Bashumela ivangeli elithandwa ngabantu. Bashumela ivangeli ngokubatshwa kweindlebe zabantu. Jesus. Ngiyakuzwa. Ake sivule uPaul elule kuTimotheu. Yebo. Lapha kusahluko 4. kuTimotheu. Wesibili kusahluko 4. Amen. Ngiyathanda la. Nangu uPaul kuTimotheu ngifuna sizwe kahle. Yes. Awungiqhakuza kuverse 1 kuze sizwe kahle. Yebo. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu uJesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe ngithi Ngiyaqinisa mina Paul ngithi lalela Timotheu. Qhubeka. Shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso. Shumela izwi Timotheu. Uqinise. Yes. Ungalithambisa ivangeli. Jesus. Noma kuyisikhathi noma ngesona. Oh yes. Ngoba khona isikhathi abaye bazibathe abantu hayi bongasesona isikhathi sokuthi alishumeleka aliqinise kangaka izwi baba ngubani. Jesus. Abese ngazaqinisa nje napho kanti sophumula nini. Hayi namhlanje okuyinkonzo okujabula nje. Cha shumela izwi. Uqinise kuyisikhathi noma ngesona. Noma athi usemlindelweni noma athi akufiwe kodwa shumela izwi uqinise. Jesus. Kuyisikhathi noma ngesona. Ngiyakhubula ngelanga. Babushabango ngangathi ngishumela ivangeli endana semarhetshela eminyama kusemlindelweni ngashumela leli lizwi lokuqinisa ngichaza ngendaba yamadlozi ngendaba abafileyo ngathi ngisalichaza ivangeli kwamemeza umfundisi emsamo wathi mshayeni banginamathela awu bakithi abazane ngahamba nabo baphuma ngezibhobo Jesus. ngashawa lapho uNkulunkulu wangisiza ngoba umfana wakhona baba walo mama lo owayeshonile owayezongcwatshwa yebo ngiyabona wejimela ukarati wekeze kumina eseza ngenyako eshaya amafole emoyeni kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo ngaphuma lapho ngenamyotho angazange ukuthi ngangifika kanjani abantu bengishawa begcwele indlu uyazi weza ngimbone eza yes ngivike kancane ageja adlule aphaphalaze aphinde abuye buya ngamafole uNkulunkulu wangihlenga kodwa wamemeza wathi mshayeni kwasho umfundisi ngathi sengiphuma ngoba ngikwazanga ukuphuma ngisashawa
kwathi sokudambile isimo sengiphumela eminyango Yeah. ngatsho nabo laba abahamba nabo abane babo ngathi ngishawa baphuma abasakazeka bagcwala igceke Jesus ngama ngiphuma kwasho bona abane babo kwathiwa kodwa baba ngwane ngoba ubuchazisa nekwenze njani ngathi nama ngazi hey bakithi hey Nkosi yezulu Jesus ngahamba enkothi mawushumela ivangeli leli lika Kristu Jesu Yeah. othi ashumela ivangeli befundisi la nikhona senishumela ivangeli niyathandwa abantu nje niyathanda umphakathi yonke maniwila nisalishumela lika Kristu shumeleza uqinise kuyisikhathi noma ngesona Oh, yeah. qhubeka usole ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa usole ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela Yeah. nokufundisa Yeah. verse 3 ngokuba kuba khona isikhathi abangayi kuvuma ngaso isifundiso esiphilayo kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo shumela uqinise kwisikhathi noma ngesona Timotheyu ngokhona isikhathi esofika lesi sesikusona manje Jesus abantu asebezosifuna befundisi ngokwenkanuko zabo yep abazokhuluma into abayithandayo ngokubatshwa kweindlebe zabo hey namhlanje ungabona kugcwele emabandleni Yep. ingoba umfundisi bandla sheme ezimuhle ukhuluma kamnandi ukhuluma ukubatshwa kwendlebe ukhuluma ngokubatshwa kweindlebe zabantu yep ngiyakhumbula kwenimishini engangayo yakubo abefundisi bakhona babekhuma abancokole kudla namakhosikazi abantu ungabusana noma intombi noma namasoka yini Jesus yawu yabo ngani na ngena ngakhuluma omunye impelo omfundiso ohloniphekile yep engangimuke sezingeni eliphezulu wathi kufanele phela ngoba sesijwayelene ngelanga ke ngifike nje ngizoma epulpit ke ngiyibhedele nje oh kusho umgcotsho uthi ke ngiyibhedele nje hey ngenanga kwathi ngifundisa ngase ngifundisa ngendaba yokuxhawulana nokhagana yeah ngathi bazalwane ukuziva ngelibe clean Jesus kodwa ukuxhawulana nokhagana yes kodwa kungcono indoda ihagane nendoda enye Jesus angahagani wesifazane nowesilisa oh yes ngoba lokho akubukeki Jesus Lord ngangikhuluma lana babushabangwa ngenxa yokubuka ngobungcwele bevangeli yes ake sithi ke iqiniso ke thina sisindisiwe yeah asidlizelani lutho yes siyaqhawulana siyahagana no wesifazane ngiyamhaka umama noma umuntu omusha ngiyamhaka Yeah. kodwa nansi inkinga siyaze emabandleni kujwethu uthi abesifazane ibona abaningi amadoda asele emakhaya Jesus yep abesifazane abasha abawomakoti nabawomama sebadala yep abawomakoti abakhwenya nabasemakhaya abawomama obaba bamakhaya basemakhaya kodwa ibona balenkonzweni ake sithi kumama unobaba wakhe akaze ezenkonzweni mhlambe lo mama akaza hake ngisho ubaba wakwakhe Jesus so kenzeka ngenanga ubaba ekhaya mhlambe uzuzwa yivangeli usenimama namhlanje engikuphelezele ke ngiyobona la ukhonza khona Yeah. uyabe afika ubaba laphana ubona unkosikazi wakhe uhagana nami siyakotelana Jesus yep seliyangcola ivangeli seliyalimala ivangeli uma lo baba esebuyele ekhaya efika lapha ekhaya usethi kumama nkosikazi wami kanti lethi nenkonzo nohagana namadoda eish phinda ayeke futhi phinde lo baba aye enkonzweni namathu sezomnqabela unkosikazi Jesus athi ngeke uphindwe lapha kana phana uyohaka ongubani ngiyakuzwa yabo ngakho kungcono indoda ayihagane nenye indoda yep nowesifazane ahagane nowesifazane lana asisho ukuthi ngoba asithembani kodwa for ukuvikela ivangeli yes for ukulwela ivangeli
for ukulwela ubungcwele athi umphoso Paul athi ngikulwini kulo kuhle athi ngiliqedile ibanga lami ngakho namhlanje nami ngiyazinikela ngubaba ungubani kumanje ngikikota 2 meter ukulwela ivangeli ukuze kugcine makuhle enkosini nami ngisho njengomgcojo Paul athi ngikulile kulo kuhle athi ngiliqedile ibanga senginindele umkhela inkosi yongipha wona kanti bonke abathandile ukubonakala kwayo ngakho ivangeli liyalwelwa ngakho kunamabhizinisi kaSathane lwasesike sasho Nkosi yezulu amen bese kuzoba khona njenge ngasho ukuthi khona awe ingubo Nkosi yezulu amen khona ingubo eyidasa kuthiwa one arm ziyathengwa emabhizinisini bathunga o-fashion designer bathunga one arm ngiyathanda ukusho ukuthi u1 arm angithi unengalo eyodwa ohlangothini ayikho ingalo ukhona umuntu wakho uJehova onengalo eyodwa angilo one arm uspread umoya wabantu abafuhla ngothi abantu okhombisa kusebenza ingalo eyodwa enye ayisebenzi ngakho one arm webusiness kaSathane awudingeki kubantwana bakaNkuluNkulu Nkosi yezulu amen ingubo ezingahloniphekile eveza ifuba eveza umzimba stomach out azidingeki kubantwana bakaNkuluNkulu abalindele ukubuya kwenkosi yebo abandele ukukhala kwekilongo abafuna ukuphila umngcwele Nkosi yezulu amen ingubo ekala umzimba ambo wesifazana ongathi manje akagqokile ubonala umzimba wakhe njengoba unjalo isisu nenhlangothi sibona nje wasinjalo umhlanu ubona nje osinjalo ngisho ehamba ebhekelene ubona ngisho ukuma kwezinqa uthi zihamba zime kanjeni izinqa umuntu uma uthama ngaphambili ubona konke ukuma komzimba wakhe akubukeki bazalwane akusebona umngcwele singakanje ebhlukweni noma ngabeke uyigqoka ingubo yakho yindi impela ithi ayifike phansi kodwa mase kubamba ikala umzimba kunalezi ingubo othothi umuntu azanoma ehamba ungathi manje niyambamba asangisho ukugqatha ngisho ukuhamba ubanjwe ingubo mangathiwa manje akagijime so ngaphothi ukuthi ayibamba inyusa impela ayibeke einqeni uzabaleke phela ngoba phela iyambopha lapha einqeni uhamba ngathi usepayipini lezo ngubo zonke namhlanje sizomdala uSathane ezamabhizinisi kaSathane azisaphathika amabhulukwe owesifazana akagqoki ibhulukwe akagqoko kwesilisa ibhulukwe lendoda singakhohliswa uSathane nabantu abakhuluma ukuduka kunamhlanje kunabantu abefundisa abakhuluma amandla lethi why kunombalo wabesifazane awukho umbalo wabesifazane ibhulukwe lendoda kuyelo lomuntu wesifazane ngoba wesifazane wakhiwa ukuthi abe nophawu lwesithunzi lo ngisho egqoka abe nophawu lokuyithoba yebo ahlonipheke Jesus andome hamba lapha kude abonatho wesifazane noma ngabe ubumbone ebhekelena ungambone ebheka noma thise ebusuku umonta owesifazane lo ungazi ufanise kodwa ububona ibhlukwe Jesus ngiye ngize ngithi mina yabona ngekhathi zezimpi nangekhathi zendlame babehlupheka lantu laba abanomakoti noma nentombi enazo egqwa amabhlukwa masethiwa yelephe ebusuku kuyabaleka nendoda yobona yozwe sigijima endleleni town leli bhlukwe leli laweqezela kangaka kanti igejile igqokele elikankosikazi nonkosikazi usebona endleleni ibhlukwe limpintshile uvuka abambeli kababa ngoba phela manje bonke phela bafaka amabhlukwe emgqilazile ngakho owesilisa akagqoko kwesifazane nowesifazane akagqoko kwesilisa khona lesebenza othi ukusupport omama uthi amadoda egqoka amaphinifa sike sakubona bekwenza kuyihlazo kuyisinengiso kuJehova indoda ayigqoki ingubo ayigqoki iphinifa kuyisinengiso kuJehova noma ngathi uthule lamalungelo
Ngwana lo malungelo othiwa wo 50-50 ngela nginhlamba leyo ayikazi ibe khonto enjalo ayike into ethiwa u50-50 uJehova uthe konke ukwekhe kwaba lesilinganiso wathi yena uyinhloko yendoda indoda iyinhloko yowesifazane Jesus yebo wathi uJesu if nami mina Kristu nginenhloko ubaba ngakho yonke negaba uNkulunkulu akakazi umuntu amakho umuntu owu50-50 o50% u50% phela uhalf owesifazane u100% Jesus ekubeni umuntu wesifazane indoda u100% ekubeni indoda ingane u100% esigabeni saso kuba ingane even intuthane u100% ekubeni intuthane noma ngisho inyoni u100% ekubeni inyosi ayikho into edala uJehova ewu50% ngakho 50-50 inhlamba inhlamba kaSathane oh yeah nombani othi hayi siphila 50-50 inhlamba lo ngithanda uyazi kusona namhlanje hey yebo yo uthuka uJehova uthi wakhe into engaphelele yo uNkulunkulu wakhe abantu abaphelele intombi 100% insizwa 100% mina nje kubaba 100% unkosikazi wami lona unkosikazi 100% esigabeni sakhe soba umama yebo umama 100% ayena u50-50 hey into esesiyikhulumile Nkosi ngakho inhlamba yebo bese kuzoba khona amabhizinisi njengoba ngitheme ahlukene amabhizinisi yes awe ingubo even khona awe imoto wonke amabhizinisi kodwa ngiyathanda ukusho konke lokhu kuphehlwaphi kuphehlwa phakathi olwandle bese kuzoba oma dragon ama drink aphuzwayo bayiphuza abantu dragon ayivini ebhizi impela ayivihambe ezitolo yo kakhulu nabadayisa etaradini bayidayisa abadayisa idragon oyibheka idragon ibhizinisi iqhamuka ibhizinisi kaSathane ngisho isithombe ngaphandle uSathane udrago yeah iphinde ngaphandle inelogo evezayo ukuthi cha impela uSathane ufuna mhlawulahlwa ethe lenkosi uphonswe phansi umangalelo wabazalwane obamangalela phambi kaNkulunkulu imini nobusuku uyokumangalela kahle uSathane athi lona wangiphuza ngibona uNkulunkulu Jesus angimrobhanga ngaba phambi kwakhe wangithatha wangifaka emlonyeni engibona ngize ngisho isithombe sami ngasifaka hey yebo ngakho idragon yebo inelogo kaSathane yebo udrago lenyoka eyihashi ivele phakathi olwandle emanzini yebo idragon ngakho ibhizinisi kaSathane ayidinga abafuna ukumhlangabeza uJesu abafuna ukulindela ilanga lokhala icilongo akudinge baphuze leyo drink Jesus amen bese zokho lokuthiwa iplay iplay nesithombe selento sesilo esiveze ilento ngisho inzipho ezinde Jesus yabo yebo ngathi zokhozi zithe zigamile sobala akayicashisile uSathane bayithatha bayiphuza abazalwane Jesus hayi bayiphuza baze bathathe ngisho inzipho zaso bayeyiqhuma kuze bafane esasilo lezipho eqhuna besifazane ziqhamuka phansi kwebhizinisi kaSathane hey Jesus bakithi kosezulu amen kuzokhona okuthiwa iscore iscore nami bazalwane ngike phela ngizalwanga ngisindisiwe njengoba ngachaza kwaseqaleni ngiyaphinda ngiyasho futhi yes nami ngeke ngaba njengabantu bonke abangasindisiwe nami ngake ngaba nenkanuko njengabo bonke abantu abasindiswa abangenenkanuko ngangwathenga lamabhuku abizwa Damasco Jesus anezithombe zenkanuko abesifazana abanqunu abaveza imidlalo yocansi ukudlala ngomdlalo wocansi amabhuku enkanuko ayaziwa bhala uscore bese kuzoba khona ngisho amagame abhala uscore ayavela ngisho emafonini yonke indawo yabo
ayazitha wenkanuko abantu abamawavulile ngisho bayabuka kuma game nakoma TV babuka bese vusa inkanuko usephila usathane wenza idrink manje uthi ungadili manje ngokuyibuka iphuzu isha ngaphathi egazini bakithi ngakho abafuna ukumlandela abalandela uKristu Jesu ababalali bakaKristu Jesu futhi abafuna ukumlinda ukuthi mhla khala itilongo abafike besendana erathi konke lokhu uNkulunkulu usinikeze ithuba lokudalula ukuze ungaropheki umntwana kaNkulunkulu ungaropheki mntaka baba yes amen Nkosi yezulu amen lathi lenkosi lathi mangabaxwayisi bazofa abafele ezoneni zabo igazi labo lobuzwa esandleni sami bonke oribooster amabhinzi anda usathana Jesus nalo iribooster inesithombe sesilo esinekhanda lesilo kodwa iribooster ayithi usathana uqhamuka nje kulesisho ethi unamandla njengosathana yep ngiyakhumula ngenanga ngangisasebenza Jesus ngiyeza bancoma abelungu bakhuluma ngami lapha kude hey ufast as a demon uyabona kuyazi ithi into edemon fast futhi inamandla futhi iyashesha ubona abantu befuna nje ukuthi babe namandla bangakhathani uma besebenza basheshe bese bephuza oribooster baye emandleni kaSathane ngaka wadinga abantu bawaphuza lama drink yeah nawo ke kama khona amanye anezithombe amakhanda ezinyoka siyesiwabona yep wonke lawa anda amabhizi kaSathane kuzoba yinwele yep inkomo njengoba sesike sachaza omaruji Jesus konke kuzoba omazinya amagolide Jesus ake sivincele kaDaniel kusahluko 7 Daniel 7 emva kwalokho ngabona emibonweni ebusuku bheka isilo sesine esesabekayo sinamandla siqinile kakhulu sasinamazinyo amakhulu ensimbi sadla saphula sanyathela okuseleyo ngezinyawo zaso sahlukile kuzo zonke izilo ezaziphambi kwaso sasinezimpondo eziyishumi sinamazinyo ani ngithanda la sasinamazinyo amakhulu ensimbi lesilo lezino eziwu4 eqhamukolwandle lesi sika 4 sinamazinyo ani ensimbi ngakho bonke abafaka amazinyo lawa egolide ensimbi Jesus bathatha uphawu lwalesi silo hey bakithi Lothiwe bawafaka ngeinkulu imali bewafaka odokotela badelela uNkulunkulu bakhipha iziyo lika Jehova le original bazofaka iimitation yezinye lakhe umuntu yeah ngegolide lelu Sathane phela ehlala ezonini lengcebo Sathane njobe aqoshwa nawo nje wehla nayo uvela udlala ngayo uyinika nombani ngokuthanda kwakhe Jesus okubhlungu kunabefundisi abaphethe amabandla abashumela namazinyo egolide emlonyeni Jesus bakithi yabo nabazalwana abasemabandleni abane bazi baprofete benze yonke into bakhulume ngezilimi nalamazinyo egolide ngakho ngenanga ingakho sithi sazoke sichaze umehluko phakathi kwebandla lika Jesu namabandla ezwe njoba ngenanga izwi lakhuluma kimi lathi khona amabandla kodwa asekhe lika Jesu akhona ama-Bible college kodwa asekhe kaKristu Jesu Jesus yebo amabhizinisi onke amacici amacici azithixo zabe zizwe Jesus awufuna uGenesis kusahluko 35 ngwase siyaphuthuma uNkulunkulu wathi kuJakobe suka ukhuphukele eBhetheni dlale khona umenzele khona lapho uNkulunkulu ialtar yena owabonakala kuwe mhla ubalekela uEsawu umfowenu uNkulunkulu lana utshela Nkosi yezulu amen uJakobe Jesus uthi akhupukele eBhethele yes yeah ayomenzela uNkulunkulu ialtar yeah enzele lo uNkulunkulu owabonakala kuye
ehlane mhlebalele uise umfowabo Yes. siyakhumbula ukuthi uJakobe mhlebalele uise umfowabo wafika ebusuku wafika walala eBhethele Yebo. lapha ekhona kwakumnyama kusabeka aje ebusuku waphupha iphupho wabona umkhwelo ohlabe phansi uhlaba phezulu wabona nezingelo zikaNkulunkulu zehla zenyuka ngalomkhwelo ngakho webona uJesu uqobo othe mina ngindla neqiswa kekhozo yababa ngaphandle kwami uthi uNkulunkulu usuka eBhethele uyongenzela ialtare qhubeka Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababe naye. Lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu. Nizihlambulule nina. Niziphendulele izingubo zenu. amen lahlani ithixo zabezizwe Yes. eziphathi kwenu nihlambulule nina niphendule ingubo zenu Yebo. uJakobe siyakhumbula ukuthi wayekholwa Yes. umzalwane sindisiwe Jesus. inkinga wahamba waya ezweni lalena laseHarana Yes. lapha afika khona kunonina lume okwathiwa uLabani wafika ganwa khona waganwa amadodakazi kaninalume inkinga lapha kwela seHarana uLabani babekhonza ithixo Jesus. ngamhla uJakobe sehambe sephinda kubo ehamba namakhosikazi akhe Yeah. enye amakhosikazi kaJakobe yantshontsha ithixo zikayise uLabani omukhwe kaJakobe Jesus. ngakho ithixo uthe uJakobe noma sihamba endleleni ehamba nebandla kukho nomndeni wakhe leli bandla kwakuthi umama mfundisi unkosikazi kaJakobe lo mama mfundisi umama mholi sezingene ngayo ithixo ebandleni nanamhlanje ithixo sigcwele emabandleni eziningi zingena ngomama mfundisi abefuthi abaningi abasakwazi ukumela iqiniso ngoba nansi inkinga umama uyayithanda into eziqhunyiwe umama uyawathanda amacici Jesus. manje soke yambuleka kuJakobe nangu lo nkulunkulu engambona eBhethele uthi angiyomenzela ialtare ngeke ngikwazi ukuya kuye nginje ngihamba nabantu abanje usethi ke lahlala ithixo zabezizwe phansi kweni nihlambulule ngoba nihlambulukile bese niphendulele ingubo zenu elezulu iBhayibheli liniphendulele ingubo zenu elesingisi lithi nishintshe indlela enigqoka ngayo and change your clothes Yebo. Yebo. elesingisi kusho ukuthi indlela basebegqoke ngayo basebegqoka le ndlela enke ngayithatha yeyingubo zamabhizinisi kaSathane abangeke bakwazi ukuyoma phambi kaNkulunkulu babakhonza uNkulunkulu baye noJakobe okwenza ialtare eBhethele ehamba nantu abanje abagcwele ithixo nezingubo zasemabhizinisini kaSathane Jesus. ake sizwe kuJakobe akakayidalule ithixo uthe nje kuphela lahlala ithixo zabezizwe nihlamlule niphendule ingubo zenu ake sizwe ithixo ukuthi inhlobo nethixo Sisuke sikhuphukele eBhethele. Ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtare. Yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami. Waba nami endleleni engangiyihamba. uyezwa ke Yebo. bese siyasuka mase nikwenzile kubazalwane bese sikhuphukele eBhethele Jesus. yomenzela khona uNkulunkulu Yebo. ialtare yena owangiphendula ngosokuhlupheka kwami waba nami endleleni engangiyihamba verse 4 Bamnika ke uJakobe izithixo zonke zabezizwe ezazisezandleni zabo. besithi nekhoma lapha base bayamnika ithixo zabezizwe ezazilapha ezandleni zabo bakhumula omabhengela Jesus. omashene ezandleni bakhumula omaringi bakunika uJakobe omamsomo yonke into qhubeka thekhoma Namacici ayesizindlebeni nani zabo. namacici Yebo. bawakhipha ngoba ayinamacici ayini ayithixo zabezizwe awukwazi ungakhonza uNkulunkulu nezithixo zabezizwe amaziye egolide Jesus Lord. amabhengela yonke into imigexo namacici awukwazi ungakhonza uNkulunkulu ngakho mawunjalo awukho ngcwele Jesus. Yebo. ngakho futhi ngisho umoya ngcwele awunakuza kuwe Jesus. qhubeka Jakobe wakuthukusa phansi kweoki elalingase Shekemi. Base bemuka ukumesaba uNkulunkulu kwakuphezulu kwemizi eyayikhona nxa zonke. Abawaxoshanga amadodana kaJakobe. basebehamba ke manje sebehamba phambi kaNkulunkulu sebengcwele sebeshintsha indlela abaqoka ngayo balahla zonke izithixo Yes. bakunika yena umholi wabo lo uJakobe Yeah. Yebo.
wakuthatha uJakobe wakuthukuza yes phansi kwe-oki inkinga nansi wakucashisa uJakobe kodwa rathi noma akucashisa base beyahamba kodwa bahamba fuleso sikhathi bahamba sebengcwele bathi mase behamba bengcwele uyabona uma sehamba engcwele uhamba sabe nesithunzi ngisho emphakathini baba nesithunzi bahlonipheka izizo zonke ngapha nangapha basabeka kuthiwa akekho akwazi ukuma phambi kwabo abekho ababengama abakwazanga ukuwaxosha amadodana kaJakobe Jesus yabo ngoba sebamba benjani sebengcwele phambi kaNkuluNkulu siyakhumbula ivulu Abrahama engcwele kuNkuluNkulu ephumile ezweni lakubo nasehlotsheni nasendlini kayise walwa wayohlasela eyolanda uLothi wayohlula impi yezizwe ezayihlana zu4 ezazinamandla okulasehlula izizwe ezinhlanu wafika Abrahama wayihlula edwa ngani ngoba engcwele yes Nkosi yezulu amen uDavide engcwele waqonda ngqo kuGoliathi engayi ngomkhonto engayi ngenkemba yabantu engayi ngeengubo lezi ezibonala kweze ezikhulu washingiza ngegama lika Jehova yes igama lika Jesus amen waphiwa mphonsi itshe uDavide eyingane Yeah. langena itshe elaphonswa ingane uDavide langena wathi inhlamvu esibhamu langena esiphongweni langena kwabholeka imbobo wawa uGoliathi Yes. ngoba uma umuntu engcwele unamandla amen amen ngakamacici nemgeqo namabhengela nakho konke omazi egolide izithixo zabe zizwe akudingeki kwabadingwa ukuthi bamhlangabeze uJesu akudingeki kubantu abakulangazela ukuphila okuphakade abalangazela ukuthi mhla khalicilongo bamhlangabeze ukhetha uJesu bavule ukuphila okuphakade nongabe bebesaphila noma kulikhalicilongo kade sebesemathuneni abalinde ukuthi balungise bakwazi ukuvuka mhlakhalithilongo kudinga bayihlambulule baphume kona konke lokho uma kade ukuthi bebesarobhekile ngenxa yongazi ethe lenkosi abantu bayabhubha ngenxa yokusolulwazi kuHosea 4 uverse 6 namhlanje uma bezwa izwi kaNkuluNkulu usathane edalula kanjena ithuba ukuthatha umuntu namhlanje ngawakhumula amacici namhlanje ngawakhumula amabhenge namhlanje ngiyakhumula imgeqo namhlanje ngiyalikhipha izinyo legoli yebo ingakho nje mina ngisho umuntu ephenduka babushabango yebo angimbhabhadisi namazinyo egolide Jesus yebo ongcono kuba ne delay ozathola ithuba nemali uthi ayowakhipha la wafaka khona ngoba wafaka odokotela yabo before ke bese ngimbhabhadisa angimbhabhadisi namacici kwanalokho ngena ngasokuchaza kahle indaba ombhabhadiso phela kunde sokuhlupha manje isikhathi hey bakithi hayi zimnandi indaba Jesus zimnandi impela siyabonga kakhulu ngendlela ochaze ngakhona izwi nendlela osharele ngakhona Nkosi uJesu Kristu Nkosi inkosi Yesu yebo impela nawe ungakamthatha uJesu yeah sawudlulisa lo Nkosi myalezo Yesu. invitation le Jesus isimemo nje sakhishwa ukuthi nawe wazoyithathela uJesu nawe uhambe ngobungcwele obufunwa uNkulunkulu angeke uzoyisole Jesus ngelinye lamalanga uma ungakwenza lokho uyobonga uthi hey nangisiza nangincenga nathi angithatha uJesu yilokho nje engakusho thina sesihamba nenkosi asibe nje nendlebe yokuzwa lezi indaba ifuna indlebeke yokuzwa ukuze uzokwazi ukuthi uzwe kahle ngaphandle kwendlebe kamoya impela hey uzoba nenkingi impela uyoyithola usukhuluma nokungamelanga ukukhuluma bathi ke siyabonga sesiba mfishane nje amazokugcina nje nqampu amen Jesus yebo siqale kuwena mongameli Jesus yes siyabonga kakhulu yebo balaleli nababukeli bekota Thumida siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sitholele ithuba elihle kangaka yebo ukuthi sizothola izifundiso ezinjena abangcwele nakuthina sifunda sonke njengoba nisibona ebangcwele sikhona lapha phakathi nathi siyafunda nani sithembe kanjalo ukuthi inkosi izonisiza nalapho khona inhliziyo ezisaqinile kwabanye kodwa uNkulunkulu siyamthemba abangcwele ngoba lokho kushiwo la kusiwamanga benizwela abangcwele into elotshiwe kungadlala kodwa into elotshelwe thina ukuthi sisizakale sonke
ukuze egcineni sikwazi ukuthi uJesu sikwazi sisihlangane naye. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu umusa ongaka. Siyacela ke balaleli ukuthi ni subscribe, ni like, ni share, ni comment. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya. Amen. Siyabonga kakhulu. Sibongile kakhulu bazalwane, siyabonga. uNkulunkulu bemuhle ohlelile ukuthi kukhulunywe ngalendlela, ozwayo akashintshe aphenduke kakhulu. Ngimeleni nabesifazane ngiyacela ukuthi umuntu aphenduke. Aphenduke. Ukuze sivale lesikhala sokuthi uSathane wonisa thina kuqala. Ngisho ingane ungayithengeni ngisho ibhulukwe. Bathengele nje into zabe zinde kahle, ubafundisa indlela yokugqoka ngoba nomntwana omncane uyahamba emhlabeni. Ngakho ke asishintsheni bazalwane. Kakhulu thina besifazane ngiyacela. Ngoba thina besifazane sithanda izinto kakhulu, lokho ngiyakwazi. Ngakho njengoba ngila ngizomela bona besifazane futhi ngizothembisa nami ngaphenduka ngashintsha. Ngiyazi ukuthi mase sizwe kahle siyaphenduka. Simele igama lethu besifazane kakhulu ngiyanithanda. Amen. Amen. Yebo. Hayi ngavalelisa nawe mfundisi wami. Siyambonga ophilayo. Bese ngithi umama uzokhipha nenamba kodwa ngiyazi zike zakhishwa na before. Singaphinda futhi for ongakayitholi. Basiza ukuze angakhona mhlawumbe obengazwanga eqaleni. Athi manje yena hayi nazi inamba, nathi nencwadi esihloko sithi phuma ebumnyameni. Jesus. Iyatholakala ngo 200 rand. Mawusayithola nje angayisho umama ngusatholala isatholala la kuthina kuphela. Isathola kumina kuphela, ayikatholala ema-bookshop ngoba uSathane wamelana nayo kakhulu. Ngikhumule incwadi isazopublishwa. Yake yathi isasetshenzwa uthi publish kwaba ne delay isimanga kwaze kwafika ke imizwe ebusuku ngenanga ngilele la lencwadi ngabe kade yaqeda ukupublishwa ungabe kade ukupublisha waqeda ngayo ukuthi ibambene nempe emkhathini. Ngakho kunamhlanje yena ngengikhothi kuseleyo mpi leyo eyayibambiza namhlanje ukuze futhi kube nokudisturb mbijani ingakwazi ungena etolo ngasathola kuthina kuphela uzoyikhipha umama inamba njengamanje yena kodwa engakusho nje uJesu ngenanga uthe uma umuntu ethanda ukuzemva kwami makathatha isiphambano sakhe ayidele angilandele lapha kuMateyu 16 uverse 24. Ngakho namhlanje yena usalizwile izwi lenkosi nako konke indlela uNkulunkulu ngenxa yezwi lakhe emdala uSathane emveza obala. Uma bekusekho lapho sarobheke khona ungarobhe uthi lokho ngiyakuthanda lokho mhlambe lokho engakuthola ngemali enzima kangaka kodwa uJesu ozemva kwami makayidele athatha isiphambano sakhe angilandele. Ngelanga nesiphambano esizosichaza ngoba nabaningi abasiqondi isiphambano bathatha iphambano lezibonwa ngamehlo. Ngakho sosichaza ngasisiphambano kodwa ngenxa yesikhathi chaza inamba umboleki mic. Inamba ungamfonela bami ngubane 0733056162 enye 0766 20 48 14. Siyabonga. Amen. Sibonge kakhulu bazalwane. Hani sibusisile ngezwi. Yebo impela nje inigcine inibusise. Siyambonga futhi noma ongcwele obe nathi up until manje futhi usazoqhubekela ke nathi. Siyabonga kakhulu nje. Ngiphinde ngibonge futhi nakubazalwane eindaweni zonke la kufinyelela khona le message inkosi inibusise inigcine. Ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.